Sanibingelela abangani zakwethu kuphi nakuphi lapha nikhona South Africa. Nibingelela umduduzo wamkhwanazi ezivela kwenhlangano ithuleleni organization. Sinibingelela ke namhlanje mhla ka-28 October 2024. Singapha eNanda ka B, Nissan B. Ila sikhona kuba kaNtando MHLONGO lo mfowethu onesifo lesesend. Namhlanje ukusuku olukhulu la khona ke athatha khona uhambo lokuthi ke aye esibhedlela eMnambithi 11 igama lesibhedlela if ngilibiza kahle okuyila sibhedlela saphakamisa isandla ukuthi umfowethu akeze bazokwazi ukuthi bamlekele bamhlinze kulesi sifo abhekene naso. Namhlanje singapha ke ekhaya la sikhona umfowethu ke namba nabo umndeni bakhona bamsengahle noma makhelwane noma mama bomthandazo basendaweni bakhona ukuzomthandazela umntwana ukuthi ahambe kahle. uNkulunkulu akhanise yonke indlela yakhe ayihambayo nodokotela bakwazi ukuthi benze umsebenzi wabo ngendlela enoNkulunkulu phakathi ukuthi konke kuhambe kahle ngomsaka kaNkulunkulu. Singapha ke siphinde futhi ngizwalisa ukubonga kakhulu ngoba njengenhlangano ithweleni siyashayeka sinalo xhaso kodwa ke sinengqinamba zokuthi neMnambithi besofika kanjani kodwa ke uvelileke umSamaria olungileyo ubaba uDlamini umzimba ukhala imali. Nangu naye ukhona la uthe uzosilekelela netransport yakhe nathi aphinda asiphe upetrol ukuthi sikwazi ukuthi ke kuhanjwe kuyiwe khona leMnambithi ukuze kuyofikwa lapha esibhedlela. Sibonga kakhulu nakhona futhi eMnambithi uvele umama Mvelasi niyabakhumbula sike sabenza udaba lapho nala kathuleleni nabo bathi eMnambithi no mase nikhona ngapha Mdusi sizonikeza njengethuleleni upetrol nikwazi ukubuyela emuva. uNkulunkulu emuhleke nje nathi nabantu ke esibambisane nabo bayakwazi ukusilekelela njengamanje ke sikhona singapha ke sesizosuka konke nje nizokubona kusuka kuze kufike esiphethweni. Kwamanje ngicela ukunishiya la ningahambi siyanthanda. Ngiyanibingelela bafowethu kwaThuleleni TV. Nibingelela uDokotela uDlamini umzimba ukhalimala. Ngihambi ngedwa ke namhlanje ngimelaphi wendabuko niyazi ukuthi la nisone ngibona khona ngihlale nginabantu bakaMaskandi. Namhlanje ngihamba nomfowethu lapha uMajola umqhashaza indoda edume kakhulu ethu ungidlengulelane. Silapha bafowethu endaweni yaseNanda njoba sikhona la kuthe makushawa ikhwela ngalensizwa enesimo sokuthi ayiphilile ngobuntu bayo behlele baze bafike emadolweni. Ngiwumelaphi wendabuko ngathi cha ngicela bangithinte nami ngibe enye yengxenye yabantu abaphosayo esivivaneni. Ngabe sengithi mina ngicela ukulekelela ngetransport njengoba insizwa kwaziwa ukuthi iyahamba iyohlinzwa esibhedlela le saseMnambithi lapha ethole khona odokotela kwi-private hospital. Odokotela abathe bayacela ukuphosa isandla njengoba ithuleleni kuyinhlangano okuyiyona elekelela kakhulu emphakathini ekuthenini ivundulule abantu abeyibhalela abantu ngeenkinga abana ezinkulu ke futhi kade yayizenza futhi esazozenza i-team kaThuleleni yonke. Ngithi uNkulunkulu ayibusise ngoba ukuba yikho ngabe nathi asikho la namhlanje. So mina ngithe ngicela ukungena kule department ye-transport nokudla ukusuka la size siyofika eMnambithi. Ngiphinde futhi ngibuyise futhi ngelanga ezobuya ngalo njengoba ngikhona ke lapha ke sekunjalo kodwa ke angihambi ngedwa ngihamba nomqhashazwa. Ngicela ukumnika naye ithuba umfoka Majola oselapha emoyeni yena ngomculo wakhe onamandla ngendlela eyisimanga. Dokotela uDlamini njengoba iThuleleni TV ikubizile dokotela wasushaya ikhwela ukuthi angisondele njengoba nami ngibuye ngicule lezi ingoma zokuhlukumezeka kwabantu besifazane. Ngiyakubonga lokho dokotela. Engicela kulensizwa le evuvukalelwe ubuntu bayo isikhaba esesigcina la. Ngiyafisa nje ukuba ukuthi umndeni wayo uyakholelwa kubantu abadala njengoba uzoyithatha manje uDokotela uDlamini ingathathwa iambulance uyithatha manje uyisa lapho eyakhona. Ngifisa ukuthi isidala sawo lensizwa noma abakubo noma ingilozi eyiphethe emsamo becele ukuthi njengoba ihamba nje Ihambe kahle. Yakubelungu
and bayoyihlinza ibuye iphila lensizwa ibuye iphephile ukuze mayisibuya dokotela ikubonge ukuthi mhlambe ukube kuthiwa wawungekho yayingeke ikwazi ukuthatheka ize iyothola usizo lapho eya khona. Ilonto nje engicalayo mina nabakuba abadala ukuthi engathi bengayilekelela ikwazi ukusizakala ibuye iphile nayo yondla umndeni wayo ngoba ukugula nje kumbi and akujwayelekile. Kunjalo. Hayi futhi akujwayelekile. Kunjalo. Hayi kunzima. No, ngiyabonga mchashaza mfowethu ukuthi mangishaya ikhwela ngicela ukuthi mfowethu ube ingxenye yalo hambo. Yebo. Sihambe nawe udele into ozenzayo njengoba nami ngidele into ezenzayo. Umuntu ke bafowethu umuntu ngabantu. Lokho kufanele sikwazi. Nayi ithuleleni njengoba manje ilokhu ivela and maningi ama cases elokhu ewaveza. So ngisizothi nje sicela kuNkulunkulu sisazoba neprayer indlela enhle ukuthi sambe kahle siyele sifike uNkulunkulu futhi aphinda abekhona kubo labo dokotela abazobe bephethe impilo yayo njengoba iyohlinzwa iphinde futhi ibuyele emndenini iphila. Siyabonga kakhulu.
We've got his room ready for him. Dr. Nkosi has planned the case to do the case tomorrow. So the case will happen tomorrow. But for now, we're just getting all the formalities sorted out. Getting him to his ward, getting him comfortable, doing all the... Nifonela nguniform. Siyafika. Uyaphila? Hello. Hayi ngiyamrecognize ubona ngambona ku TikTok. Good to meet you. Wena How you bengiyawazi. lovely to meet you. Yes. No, of course. Where's our patient? He's inside. Would you mind if we put him in our Levana vehicle, our hospital vehicle, and bring him to the hospital? And we have to. We have to. Why not? Yeah, why not? Where's Nicholas? Let's get Nicholas. Coming just now. Okay. Yes. We are here Yeah. today. So yeah, and then I told his story. The reaction was incredible. I even had Doc to give us an insight medically about his condition. And yeah, we broadcasted it, and this is. Ibambe ngakho-ke mhlaba. Yisi isihlalo sakho-ke leso. Oh, at least siyakhona. Mina sengikhuluma. Siyabonga Hopefully, nakoda nje yonke into isahamba. Again, I hope patient. Hey, brother, mama. Sengize ngafika wena namanje ona ude No, akakabuba miliyoni. But njengoba ngishilo ukuthi nje aphethe information yakho ukuthi ubani wakho uqhamuka kuphi sazi nje nenamba zakho. Uzosayina lapho uthi nalaye. Ukuthi
njengoba sengishilo ukuthi usuyi-patient la lenka sayina lapho wami. Ilokuzana insizwa le ekulethile yabadubazana yizokhulumisana ihambise sesiqedile umkhaya wami sondela umkhaya wami uzogqekezela ukudla done futhi ayisiyabona ukuthi ube right yabo. Konje inanda bafanje ngakuthatha ngikufake lapho ngoqoka ngiyazi kakhulu. Umbhede susa Okay. So when you say like
mhlawumbe ngokwemigomo impahla sokuzoyibeka kusisi laphana kwi-PRO and then but ngizofika ngefoni. Okay, so this NTANDO is a little token from us in Midlavena Private Hospital, just to welcome you and siyajabula ukuba nawe, and I hope now we stay so much. So zwanana nawe, angeke uzoyile patient ehluphayo. So zwanana thina sonke. But enjoy your goodies, and I hope that uzosheshe uphuma yonke uma sesibhedlela. I want that. Thank you very much for the warm welcome. Doc, thank you so much for your time. Can you please take us through the process that we can expect NTANDO to undergo now that is here? If you could just explain all of that to us, how will it go? Right now, NTANDO has been admitted with a condition called chronic scrotal swelling, which is a hydrocephale, which is quite massive. It's going to be, as he has been admitted, it's going to be cancelled. It's going to be done a pre-op workup, including anesthetic pre-op workup. Certain bloods will be taken and the ECGs, the X-rays, prior to a procedure. And then it's going to be given a consent, informed consent prior to. And then the next day, which is Tuesday, 9:30 in the morning, is going to be operated on for hydrocelectomy and the plastic surgical reconstruction of the scrotum, which can take roughly about 1 hour, 20 minutes. Okay. Yes. Can you explain what the process, the surgical process looks like? Maybe just paint a picture for us. The surgical procedure, how it looks like, it's you have to remove the huge bag that has got fluid, and then after we have resected the layers, tunica layers, which are covering the testes, where these are the layers that are secreting excessive fluid, you have to reduce them and surgically be able then to reconstruct the scrotum, which is the skin covering. That necessarily needs plastic surgical work to help him out. Tell us about the recovery process. Yeah. The recovery process
Firstly, it can take a period of about 2 weeks, maximum to 3 weeks. But after the surgical procedure, the whole huge, massive scrotum will be resected and will basically recover like anybody else. After he has completely healed, he will look perfectly normal. His manhood and the entire health status will be preserved, and including the fertility as well will be preserved. Okay, all right, Doc, that's it for today. Thank you. Thanks a lot. The whole metron. Siyabonga amakhaya senibingelela nje sesifikile ngapha ke Mnambithi esibhedlela eLavena Private Hospital. Nginodokotela uNkosi ngapha okuyena udokotela ophamisa isandla wathi udaba kaNtando uyalibona uyacela ukuthi nesibhedlela nasasithinte ngempela siphakathi nesibhedlela sethi sizokwazi ukuthi silekelele. Namhlanje sifikile sesingapha dokotela. Angibingelele ba. Ngiyaphila baba njani? Siyaphila. I'm great. Udokotela baba bani? Dr. Nkosi, urologist. Yebo baba. Yes, based la eMnambithi eLavena Private Hospital. Yes, njobe sefikile noNtando, he has been admitted. Sizokhona ukuthi kusasa simprepare for ukuthi i-operation ihambe kahle. Uzobe operated kusasa ngo 9:30. We are anticipating with the operation can take about 1 hour 20 minutes, where lapho sobe senza khona hydrocelectomy, surgical reconstruction of the scrotum, and then the healing process can take about 2 to 3 weeks. After the procedure and the healing, his manhood and the fertility will be preserved. He will live a normal life like anybody else. Okay. No, dokotela siyabonga. South Africa yonke nje ithintekile nangesawu sakho dokotela ukuthi ukwazi ukuphakamisa isandla. And kuyathusa ngoba njengamanje isibhedlela sabucala lesi siyabiza ngisho indleko zakhona. Umthandazo yonke nje ibhenga kwena. Ngiyabonga kakhulu nakwi support yeLavena naku CEO ne-entire management ukusivumela ukuthi sikhone ukusiza uNtando. Ngaphandle kwe-management besingeke sifike la. Ngibonge nakuma South Africans zonke nangemthandazo nangesupport yonke esiyitholile. Siyabonga dokotela siyabonga. Ngihamba nodokotela nkako dokotela shothi ukhwehla nje ngeke ngigule. Nomzimba ukhala imali. Mhlonishwa. Baba asibonge nje South Africa dokotela besingeke size dokotela umelaphi wendabuko dokotela babudlamini. Yebo South Africa besingeke sizasikwazi ukufika la ukube bengayeni babudlamini ngoba besishawa petrol nanemoto bezokwazi ukuletha uNtando kodwa kuphakamile naye wathi ucela ukuthi avolunteer ngemoto yakhe nango petrol nathi akwazi ukuthi sizoletha uNtando la dokotela. Awamamazi ukubonga nje kubaba uNkosi nabaphathi besibhedlela bonke ukuthi bathi mabebona isimo esifana nalesi iyona into efunakalayo bantu base South Africa ukuthi mawubona umunye umuntu exakekile unosizo ungazi ukuthi ulindele imali uthi ake ngisize la ngingalindele inzuzo. So sicela ukubonga kubaphathi njengoba debonga naye Mhlonishwa uNkosi nami ngikwenzile ngikwenze ngoba kusuka enhlizweni ngoba ngingumntwana kaNkuluNkulu ngingumuntu futhi nami okuwukuthi mawusiza omunye umuntu sokuyibekela mhlambe ngelinye ilanga uyosiza ingane yami mhlambe ingane yakhe iyosiza ingane yami angazi. So ke iyona ndlela okumele ngabe siphila ngayo le yokuthi siphile ngokubambisana. Nami ngiyabonga bafowethu lababukeli bethu leleni TV ngicela niqhubeke bafowethu ni support ithuleleni TV engubonile okubuhlungu baba uMkhwanazi ukuthi land uyenza under zero budget. Njengamanje kuyaphoqa ukuthi driver back to Durban ukube kuthiwa ikhona into eyisikhwama esingayikhanda thina as South Africans sisupport into efana le ngoba kuyona yodwa icase le ubaba ayenzayo maningi. So ngiyayicelela bafowethu mina ukuthi ngicela simsupport ngoba yonke lento uyenza under zero budget
iy'moto ngikwazile ukuyithela zombili sadla endleleni kodwa ngokubuka ukuthi fanele ngabe uyalala isimo sithi akangalali akadive back ne-team yakhe abuyele eThekwini yini indaba lento okuthiwa imali le ayikho so-ke ilokho engicela ama-South African ukuthi njengoba nimbone ehlenyuka ngemonto ebuya koMangozi ebuya koMpangeni koMsinga uhamba under zero budget so yikho ngithe angenelele ngisazoqhubeka-ke baba uMkhwanazi ngikusupport mina mabe khona abafowethu abafisa ukululisana sicela bathinte i-office lakhe ilokho bafowethu engubongayo ngiyacela bamkhwanazi anytime noma ngabe kusebusuku uma ngabe kukhona la udinga khona usizo ngicela ungithinte nami hayi ukuthi nginemali eningi kodwa ngicela ungithinte mfowethu ngiyophikitha okukhona ngifake isandla ngoba umsebenzi owenzayo mkhulu njengamanje le ndoda kuba ubungekho nethuleleni ngabe akekho kulesi sibhedlela kodwa ukwazile ukuya kuye wambona wamshutha wavezela iSouth Africa obaba babona nesibhedlela sabona namhlanje kukhona ne-TV newsroom babone wonke umuntu wabona so-ke bafowethu umuntu ngabantu ngiyabonga. Siyabonga dokotela, siyabonga South Africa, siyabonga Doc, siyabonga. Ngiyabonga kakhulu ma-South Africans as well as ne-entire management yalapha eLavena. Siyabonga. Siyabonga South Africa. Sale kahle emakhaya.